Mlalelo wami ngithe hlala nami ungayeki ukusubscribe, ushare, uphinde ucomment, ulike ivideo yethu uzibona abantu abaningi. Mlalelo wami ngithe ngante ngengevu, ngifuna ukwanda kakhulu ngengevu. Buka zibukele nje uThibela edlala eqashiye stage, enza lokho okufanele kwenziwe stage. Into abamthandela yona uThibela njengoba lasho igcoma lathi liyamgruma, lifuna ukuthi bese emehlweni abantu. Mlalelo wami ngiyafisa ukuthi wena uyavumelana nalokho. Ngithe hlala la ungayindawo, pressa nje subscribe button lapho, ushare, ucommente, ebese uyalike ivideo yethu. Ungalenzi iphutha ungayilike ivideo yethu. Sifisa ukuthi ivideo yethu ama like ahambe nama views. Imithi 200 views ithi 200 likes. Ngiyacela mlalelo wami, ngicela ukuthi ugcine lokho. Bambana ivideo kaThibela edlala nje stage, eqashiya nje stage enendlamlenze. Danko.